Uyingane kwethu anginibingelele nginamukele ekhasini lami namuhla. Hawu bathi inhlanhla ithi tata kuSminoff uSmeramere umfana kaGumede obonakale ezidlela amahlanga nje kubo bonke abaculi abafakwe lapha kwipost yeGcwalisa Spring Picnic. Asazi-ke ingane zakwethu noma kuseyiso yini leso sandla sesikhova wayethi usikhova sandla sami siyathinta siyabusisa. Sazi noma sithinte sabusisa yini kuSmeramere noma sithinte sabulisa. Sobona makuphela ke umqhudelano ukuthi ke yipi eyodla ubhedu. Kodwa kwamanje uSminoff umfana kaGumede usadle ubhedu usayambela phambili uhambela yedwa nje ngo-27,000 wama-likes ngoba ubona ulandela uyeke uJiva Zimnike ohleli ku-25,000 bese kuba uduma kahle naye ono-23,000. Emva kwaduma kahle ke bese kuba ke umzukulu kaBaqazile naye uhleli ku-23,000 wama-likes ezolandelwa umfana omncane uSikweletu ohleli ku-23,000. Emva kwakhe bese kuba ke iGoso uZandle ezincane madoda ohleli ku-20,000. Emva kwabo ke bese kuba ke umnikezwa umfana kaNgubane oku-14,000. Ngani kwethu ke ukukhetha akukapheli kusaqhubeka namanje. Ngiyacabanga ukuthi ke umfoka Mpongose uzokuvala makushonela namhlanje ilanga. Asazi-ke ukuthi yipi eyophuma phambili kodwa ngokubona kwami sengathi lento le isivele yasibhala phansi. Ngana kwethu ngiyayivala lento lapha. Usale kahle.